Asibingelele. Ningaba kwethu nina Ndlemnyama. Ningaba kwethu nina kwaZulu. Ningaba kwethu nina bafowethu kwaXhosa. eLimpopo eSwazini. Ningaba kwethu bafowethu. Nginombuzo la. Othi. Baba. Basawayala yini amadodana abo ngokuphatha abafazi mangabe sebefika esigabeni sokuthi bethathe omakoti? Okwesibili, omama basayiyala yini izingane zesifazane amantombazanyana ukuthi ayiphathe kanjani mangabe sefika esigabeni sokuthi ahambe yogana? Ngoba kunempi ekhona la esingayiqondi kahle ukuthi ingabe lempi isekuthenini bayadlukulundela iyalo bayazeqa bayalwe ngazo emakhaya. Eminyakeni edlule ngicabanga ukuthi masebeqala bekubona ukuthi umfana usungena esigabeni sokuba indoda, bebekuthatha obaba beyokudodisa, bekutshela ukuthi umfana uyiphatha kanjani, bekutshela ukuthi indoda iyenze njani. Lamadoda abulala abantu besifazane, ngicabanga ukuthi kukhona la khona esekushoda khona manje. Mangase sibuyele emuva, sike siyobheka le emuva ukuthi ngabe kusahambisana yini. Ngoba njengamanje ngibona indlela okwenzeka ngakhona ukuthi kukhona la kungekho khona kahle kweziyalo. Insizwa iyaliwe kanjalo nabakwesimame futhi nabo. Omama basayidlala indima yabo bemtshela umuntu wesifazane ukuthi njengoba usuluthathile lolu hambo usuluthathile, wachuza leya nsizwa leyana yakamkhwanazi, wachuza leya nsizwa yakaNgcobo, wachuza leya nsizwa yakanyawo, lo muntu osumkhethile, lalela-ke, uyiphathe kanje 1 2 3 4 5. Umakoti akakwenzi, ungakwenzi ukuthi kanjalo nowesilisa obaba bemtshela umfana ukuthi ndoda, njengoba iso lakho selibone lelampu entshisi lapha kwaZulu, ube indoda yakhe. Mangabe kwehlula ubuye uze kithi sizokhuluma nawe njengobaba bakho, sikunika iziyalo naye umakoti bakhona omama la ekhaya bayokhuluma naye. Ukubulawa kwabantu besifazane emadoda kungenhla. Kanjalo naye ninsizwa ukubulala abantu besimame nenza kakhulu. Nihlulwa ukuzibamba, nihlulwa ukuba nezinto noma ngabe ugangeka kangakanani, hayi kumbulala.